Bobaba inhloko zamakhaya asibashayeleni izandla sivusele futhi bese siphinde sivusela abomama imbokodo asishayele izandla bese sivusela abantu abasha abakhona kule ndawo sibashayeleni izandla bekhama nangegazi lika Jesu. Ngiyakholwa ukuthi osihlanganisile lana akusumprofeti nje uNkulunkulu, ngiyakholwa ukuthi osihlanganisile lana akusimi nje uNkulunkulu. Ngiyethemba ukuthi into ifunayo ikhona namhlanje ngegama lika angiyena uSomahlaya ngizabethu umprofeti kaJehova. Ngiyakholwa namhlanje uJehova ukhona. Lithi iBhayibheli ngabahlangene ababili nabathathu nami ngiyobakhona. Ngiyakholwa ukhona uJehova kule ndawo engiyoguquka impilo yakho in the name of Jesus. Hallelujah. Indoda Yesu nganza kwethu anginaso isipakpako, anginayo nento engakunikeza yona engavela ezulwini ngiyokunikeza lena evela kuphi ezulwini. Proverbs chapter number 20, I believe 8 verses number 13. Somebody read for us please. Anginako kunye ngahle ngibe nako ngakunikeza kona ngaphandle kwalomuntu abathu Jesus. Angizanga uzothula okuningi ngizele nje ngizopresenta lo muntu abathu Jesus. Proverbs 28 verse number 13. Somebody read for us please. Sizenje no Jesu okhulula umuntu, sizenje no Jesu osindisa umuntu, size no Jesu osiza umuntu, size no Jesu ophulukisa umuntu, size no Jesu akukho kunye sokunikeza kona. Asigabanga siphandla, asigabanga maseshi, asigabanga zinto. Silethe nje lo muntu abathu Jesus. Asinawo namafutha ulona igwinya umntana kaNkulunkulu. Size no Jesu kule ndawo eyakhe impilo yochintwa uJesu, eyakhe impilo yochintwa ubani. Somebody read for us please. Isaiah 28 verse number 13. Verse 13. Yes. Ofihla eziphambeko zakhe Okay. akayikuphumelela. Kepha osivumayo azishiye uyakuthola umusa. Open the fort. Ofihla iziphambeko zakhe akayiphumelela. Kepha osivumayo azishiye uyakuthola umusa. Ngiyambonga uNkulunkulu Nkosi yami ngalezo lamandla. Romans 3 verse number 23. One of the things I love about God izwi lakhe liqondile li straight, alinamagwegwe njengami. Izwi laJehova li straight, liyangikhaza. Izwi laJehova linalo upete lu straight nje, lithi nje ofihla izono zakhe kwenzakalani. Abafuna ukukhuluma labantu laba awuphinde consensus abangizwanga labantu. Proverbs chapter number 28 verses number 13 lithi ofihla ini yowenzakalani kuwe akayukuphumelela. Fond kwabaseRoma 3 verse 23. Yes. Ngokuba bonke bonile basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Balungisisiwe ngesihle ngomusa wakhe ngokuhlengwa okukuKristu Jesu. Ngokuhlengwa okukubani? okukuKristu Jesu. Asipinde sibuyele ku Proverbs 28 verse number 13 sizokhuluma nomuntu sambe siyekhaya. 4 Ngimfumene uJesu Yesuwini Zogu Ofihla iziphambeko zakhe akayiphumelela. Ofihla iziphambeko zakhe. Abafuna ukukhuluma labantu ofihla iziphambeko zakhe. Impumelelo yakho ngahlala phansi ike ibanjwe isono sakho. Impumelelo yakho ike ingabanjwa abaloyi, ingabanjwa abathakade, ibanjwe ukuthi wena umuntu ofihlayo. Manje wena ukuthi ufihla lento ekufuna ngabe uyayiconfessa kuJehova bese usakhona ukuphumelela empilweni. Ngize namandla okwenza ukuthi uphumelele nawe empilweni yakho. Manje kunobungozi obukhona kunabantu abaningi abafihla iziphambeko zabo bese ba-expecta ukuphumelela. Lithi izwi lenkosi kamzabethu ofihla iziphambeko zakhe akayakuphumelela. Bayakubamba ke abantu abelokhu bathi uJehova akufuni, uJehova akuthandi, uJehova ngeke akuthethelele izono zakho babe bakamba amanga. Bathi lithi iBhayibheli uzifihla
uyowenza njani angeke aphumele shoti ozivumayo uzophumelela namhlanje kungumthandazo wakho ukuthi ungayenzi lukhuni inhliziyo yakho usivume isiphambeko sakho la wazi khona ukuthi kunesono namhlanje masibiza abantu abazothatha nomuntu abathi uJesus ungazibambelele ngoba wafika lesono nomthakathi yoqeda ngawe wafika lesono nalokuqoba bawuthumele yosebenza ngakho wafika lesono uyogula uze ufe kanti bongasizakala lithi ofika iziphambeko zakhe angeke ayophumelela. I'm here to tell you today ukuthi indlela yokuphumelela ayiveli ngosigujana ivela ngokuvuma. Indlela yokuphumelela akamele uthwase ngabantu bakho akamele uthwale ngabantu bakho akamele uhlabe ngisho nembuzo lithi nje wavuma izono zakho lithi impumelelo mina nawe nayo siyoba bangana wafika izono zakho lithi angeke waze wamsola ugogo wakamakhelwane wabasho ukuthi ivale nguye impumelelo yakho kanibanjwe nguwe. Impumelelo yakho isesandleni sakho ungathi wakho akakuloyanga unezono ongayivumanga umzali wakho akakuloyanga unezono ongayivumanga bangani bakho abakuthakathanga bathi unani wena unezono ongenzanga ini inkinga yakho ubanjwa ukuvuma sayicabanga lento kangena funa uvume ayisindaba yokukatshangwa lena funa nje uthatha isinqumo sokuthi namhlanje ngiyavuma ngoba ngiyabambezeleka mangabe ngingavumi awuyobela kusisimba nje ulinisa inji ufuna ukulala uhambe endaweni eyodwa ushayise khona lapha ubuye khona la Iraq kodwa na uvuma izono zakho uzokhona nokudabula akazikhulule banamhlanje impilo yakho izoguquka nethi mawuvuma awuthi makhala ukuthi start tell abantu sesifikile isikhathi sokuvuma. Mina phela abantu abenzonda kanjena ngiyoshumala kabuhlungu ngithi mina sesifikile isikhathi sokuvuma. Ngakho wena watshontsha ikhebula ufuna uJehova zenze ikholwa wakhipha isisu wena wasawusavume isikhathi sakho sokuvuma sesifikile wahlisa indoda wena ekawuvumanga wathwala ngabantu abakini wena ekawuvumanga amasivi abantu abakini ashiswa nguwe ekawuvumanga wena wavalela umakhelwane wathatha isitandi nenkane sabantwana namhlanje kwamele uvume ngoba uyobe ukuhamba isibiyandiya ungayindawo sizene nguquko namhlanje sizene nguquko namhlanje sizene nguquko namhlanje in the name of Jesus. Iproblem yale nguquko nayo ke ukuthi idinga abantu abavumayo. Kingakha uvume wena kingakha uvume ngakho wakufaka utshwaleni wasingenela wena akaphamba wakhomba inyanga wazikhomba wena wayifuna waze wayithola akhomba abafundisi wathi ufuna inyanga yakukhabisa izinto lezinto ayiqhubeki njengoba uyayikolota kwanale nyanga funa saluvuma ke kuzimpilo yakhe ishintshe funa saluvuma ke kuzimba impilo yakhe ishintshe wena wenza indoda ikhulisa umntwana ongasiyona owayo umntwana wejazi isikhathi sakho sokuvuma namhlanje ezinye izingane ezilunge ngoba abantwana bakulomuzi abekho kunabantwana bejazi uthi waphela umshado waphela ngalelanga ulala nendoda unendoda yakho lithi impumelelo iyovela ledi bawuvuma izono zakho hayi bawuhlala esontweni hayi bawunejoyina hayi bawunengubo zesonto hayi bawudubela kodwa mawuvuma lithi niyaphumelela siyophumelela masivume wahle imali yabantu wena wathi ufuna ukubafaka emsebenzini sola bangenayo wahle imali yabantu yestandi wena wadayisela 5 yabantu sola uvuma wathatha into zabantu wabaleka wazobhaka eIraq leta uvuma isikhathi sokuvuma sesifikile isikhathi sakho sokuvuma sesifikile asala kuzokuvalela sele kuzokuvulela as long as ungavuma kungavuleka as long as ungavuma kungavuleka. Kingabantu abathanda ukuvuma
Aphika abantu masekunzima. Manje namhlanje ngizele nje ukwenza into zibe malula ngithi ngiyavuma. Lokapha kuze kushone lini. Ogaba baze bakugabe nangekho okapho. Kanti lokufuna ngabe sewuvumile. Ukwenza umsebenzi efriye kumashinji next nokuvuma. Akufuna ukuthi uzuvuma umfundisi uvuma uNkulunkulu wakho. Uyela nje umuntu abathi uJesus uthi baba ngiyavuma. Ngonile baba ngicela intethele. Akusabizi abazalwane manje ngoba nabo bahle bakhohlakala kodwa bangabe ugijima uye kuJehova uthi baba ngiyavuma. Isikhathi sokuvuma sesifikile. In the name of Jesus. Ingayetha sivuma kanza kwethu. Funa usheshe ukuvuma ukuze impilo yakho ibe right. Impilo izokuvuma mawuvumile. In the name of Romans chapter number 3, Bible it says, for all have sinned and have come short of the glory of God. Isono siyayithatha inkazimulo. Isono siyawuqeda umdlalo omnandi wabantu abathandanayo. Isono siyayiqeda injabulo ekhaya. Lithi we all have sinned and we have fallen short of the glory of God. Into engithusa ngesono usenza kube mnandi, usenze okwesikhashana kodwa nje umvuzo wesono nezithelo zesono ziyabusa forever. Lithi we all have fallen short of the glory of God because of our sin. Wena wawumuhle wena kodwa isono saqeda ngawo. Wena wawunamandla wena kodwa isono saqeda ngawo. Wena wawuphasa wena kodwa isono saqeda ngawo. Wena wawuright empilweni kodwa isono sadlala ngawo. Lento ikalaba sakudlala bese kuba nguwe nesono nabo baqondana kodwa ngithi namhlanje bawungenzi isinqumo sokuthi ngiyahlukana nesono iyabuyisela iglory phezu kwakho. Lithi sonke sonile saze salahlekelwa umusa nayinkazimulo kaJehova. Mawona ulahlekelwa nje kuphela bangani. Mawona ulahlekelwa inkazimulo kaJehova. Mawona kuphela imali kuphela nenkazimulo kaJehova. Wena bothi bawuthandaza uphenduleke kodwa manje uyathandaza uphenduleke. Inkinga kanza bethu ungaphakathwa. Indaba sewuhlele esonweni. Indaba sewuhlele indoda yomuntu. Indaba sewukhipha umuntu endaweni yakhe. Uma unendawo yakho iyaphela inkazimulo. Soyaphila nje inkazimulo ayisekho. Soyahamba nje ayisekho into ekuzungezile yasezulwini. Soyahamba nje usasibekelwa ngisho nayi glory kaJehova. So uyathandaza nje usenawo nenkazimulo. Isikhathi sakho sokubuyela enkazimulweni. Isikhathi sakho sokubuyela enkazimulweni. Ayikho into ebuhlungu njengoba ungahamba ngasekho uNkulunkulu. Ngoba ungahamba uJehova ngasekho. Abanye bahlelana nje abasamazi lokumazi. Abasaphuphi lokuphupha. Abanye ngabaphupha baphekelwa every day. Wazokuthanda umthakathi owushefu bo. Bathakathi bakho bane catering bakuphakela ukudla onke malanga. Kodwa masingaqala sishintshe izinto namhlanje, sishintshe ukwenza namhlanje wakhe decision yokushiya isono iyobuya neglory yakho. Wena nawusobathenda kodwa kunento nje oyenzayo ephambene nokulunga. Wena ngase uyasebenza kodwa kunento oyenzayo ephambene nokulunga. Mawungayeka lento iyabuya iglory yakho. Ize Nkosi yami neglory yomama neglory yomuntu kule ndawo uJehova wembathisa inkazimulo akena. Wena uyathandaza amadimoni awukwazi, uyathandaza amadimoni awukuzwa. In the name of Jesus, lapho ungamna khona i-relationship yakho nesono iyabuya inkazimulo. Ngithumela umuntu namhlanje, thumela umuntu namhlanje awuzale groundini ngisemuntu. Omunye usendlini awuzale groundini ngisemuntu. Ngizobuyisela iglory yakho. Sobadlale nawe sekwanele. Sobahlekise nawe sekwanele. Ukhona ubuyisela iglory. Ukhona ugcwalisa iglory. In the name of Jesus. Let's go. Luka 8 verse number 17. Athobe umfundisi wamdlala kakhulu. Angawenze next mina. Yonke into engiyenzayo ngiyenza ngomnqomini. Yonke into engiyenzayo ngiyenza ngendlela eseqophelweni oluphezulu. Akakho yokangibambe mina. Angeke kwenzeke lento engiyenzayo ikube khona oyiba noma landa iSIU. Angeke ngibambe mina.
Nokungalanda abantu ababona kanganani isono sami ngeke basibamba. Nokungalanda odetective isono sami ngeke abasibamba. Ufunde Constance Luke chapter number 8 verse number 17 uthini? Ngokuba akukho okusithekleyo Akukho okunjani usefihlile kwamanje kodwa lovele bani. Awumemeze lapho akukho. Funde Constance. Ngokuba akukho okusithekleyo Yes. okungayi kuhlaluka nokuyisifuba okungayi kwaziwa. Ayikho secret. Ngiyakwazi uyazethemba ngama secrets. Uyaziwa ukuthi unemfihlo, uyaziwa ukuthi awukhahlelwanga imbongo lesifubeni. Yonke into wayenza uyifihlile, uzwayitshela wathi ngiyofanayo. Kodwa lithi iBhayibheli akukho kwenzeka kulomhlaba okungeke kuvele nasobala. Lento ifihlile yobanjwa umuntu sivume kuJesu namhlanje ukuze ibeze ngamapolisa kusasa. Ngoba lento yokugcina ikufaka eTronkonga kanti nawe uyadecide namhlanje ayikho into yenzayo efihlakele. Siyakwazi uyathakatheseka nje, siyakubona futhi uyathakatheseka nje, siyakwazi nenhliziyo embiseka nje, siyakwazi wena usicabangeli kahle kodwa siyaka nje, siyakwazi uphazamisa impumelo yethu sisezela nje kodwa iqiniso liyophuma one day. Siyakwazi unemfene kodwa siyaka nje abekho abantwana. Siyakwazi wena unemfene uney'mbanga siyaka nje kodwa lithi akukho okufihlakele okungeke kuvele obala. For nothing is a secret, it shall be made manifest. Amazi impumelo ba abafihla imfanele ngumprofeta sovela after tonight. Abafihla impanga endlini zabo sovela after tonight. Abagalayo bayabanjwa after tonight. I'm not a personal speaker. I am a prophet. Sinyathele sas umuntu abanye baney'nyoka ezindlini, iy'nyoka ziyashaman. Abakuvelela bevele ba, abakufihla bevele ba. In the name of Jesus. Uthola ukuthula ngalikhulumanga eqiniso ethi akukho okufihlakele okuvele obala. Ngime njengomprofethi ngithi kuyavela. Nkosi nokulimela namhlanje kuzovela. Konke lokho abakwenza emva kwakho kuzovela. Konke lokho abakwenza ebudekeni kuzovela. Konke lokho abakwenza kumntwana wakho kuzovela. Konke lokho abakwenza esikolweni kuzovela. Konke lokho abakwenza emalini zakho kuzovela. Kodwa bekho abantwana abantwana ukuthi konke lokho abakuhlangene bakubona kuzovela. Konke lokho abakufake empilweni yakho kuzovela. Sisebenza kanaka, sisebenza Nkosi yesikhathi ungavula kuzovela. Somebody say it shall manifest. Ashenda kama netveka, ashenda kama netveka. Bahamba bakhomba ngamakhanda bakathi lento abakwenzayo nangeyifeka. I'm standing as a prophet of God. Balana bakasakaya abakwenza kona kuzovela. Abakuloyayo bazovela, abalwanayo bazovela, abakuhlelumona bazovela. In the name of Jesus. It shall be. It shall be. I think I'll be concealed after tonight. Abantu wasela namhlanje ngeke kusafihleke. Uzovela obala abanamanga. Uzovela obala abanamanga. Abanye bahamba nawe kano Judas. Abanye bahleka nawe kano Judas. Asakhethe price ukuthekisa. Uzovela obala abanamanga. Abanye bahamba nawe kanti bakhuluma namasena ukuthi uzothatha iTV yakho. Into abayihlanganisa yovela obala. In the name of Jesus. Awumemeze mababanjwe. Ngimemeza ngendlela ngifuna ngayo. Awumemeze mababanjwe. Ngeke kwenzeke ngifike kungenzeka umnyaka. Angeke. Ofake umhlaba wakho uyobanjwa. Yokuthumela ngabaselesele uyobanjwa. Yokuthumela ngamneke uyobanjwa. Yokuthi uyofaka ehluleka usehluleka uyobanjwa. In the name of Jesus. Mina manje basivuma isono sethu.
uJehova uzibambela abantu bakhe. Angeke balale namhlanje. Ngeke uprofeti. Angeke balande ama-ambulance. Ngithi mina ngeke balale namhlanje. Bathi bathinte wena la bathinte inhlafu. Wehlwela Jehova. Somebody shout fire. Somebody shout fire. Somebody shout fire. Salabekona. Salabakona. In the name of ngithanda ngami ezele uzosebenza la ngikhona sebenza wami ukwenza umsebenzi angizange ukuzohleka ngizohlela la angizange ukuzohleka sizohlasela azange ukuzodefenda sizohlasela bathi balwa nawe abantu balwa nobaba bathi bahlasela nabantu bahlasela ubaba in the name of Jesus. Njengoba ngishilo ngathi angeke lento yenzayo emasithekeni ingavela obala so izovela obala kungcono ukuthi uyivume athi umunye ke mfundisi wami mina lento ngikhona ukuyivuma kuzokwenzekani kimi if ungayivumi lento Romans asilandela incwadi yabaseRome chapter number 6 verse number 23 the Bible says for the wages of sin is death uzofa awale ndoda endala nje una 21 ojola la ina 70 iyofela phezulu kwakho yokhaza amaphoyiseni omkhulu wabantu leyo odwa odla imali yempenshela obhiza uthandana nayo ofela lakho ngabe uyawuthini funda lapho Constanza lithi the wages of sin is death for ngokuba inkokhelo yesono ingukufa inkokhelo yani yini lesinefo sibhemayo yobulawa icancer lesinefo sibhemayo yobulawa icancer inkokhelo yesono ukufa lenyanga igaba ngelezane igabe ngayo omunye umuntu ogulayo uzofa wena ayabekho ngapha kube ngapha ngithi mina inkokhelo yesono usepakile kwamanje but I'm telling you uyaphonja lelo Tyler basashaya amaflethi bababona manje kodwa kunesizini ezayo la uyovitika khona uyofana naba-Weet-Bix wena awakisinqumo baba ulungise awakisinqumo uyozuba yose umshana kangaka uyoguga umncane lithi inkokhelo yokuye sono yini inkokhelo yesono yini amadola yini amarandi yini iflame yini abantu isono basakulethela udume phola ukwazi ukuthi ukufa kuyeza abekho ngapha mana ngithi mina isono basakulethela kanti abakushayela ihlombe ungakhathazeki ukufa kuyeza vele le ntikalala basakudlala bakushayela izandla bathatha iy'thombe nawe kodwa nje iqiniso lithi uyohola uyokhokhelwa ukukhokhelwa inkokhelo yesono yini you will die angazi ke uyofa njani ukolota abantu abangaka uyofaka bisikuvuse thina awuyakolota wena inyanga uyayikolota ex-boyfriend uyayikolota umzala uyamkolota bonke abantu uyabakolota kodwa ukufa hayi baba ya isono sokukhokhela ngokufa you will die uzofa the happily or doubly whatever it is called or ibhemayo uzofa nesifutshana sakhe sincane uzofa nekantini oyiphuzayo uzofa filimiza abantu abaphuzayo bafazi baze bayachitha ngoba amadoda sayaphethwe izifo nithi uzofa umuntu ugibela imfene uyofa wena unethambele ngashumi uzofa baningi abantu abakule ndawo benza izinto ezahlukahlukene ey'khohlakele kanti bengizele nje kuzokulanda namhlanje ungafele emanyaleni ukhona uJesu ungafele entendeni yesitha ukhona uJesu ungafeli lapho kule dumba ukhona uJesu uyohlala uthwase kana unalo nedlozi uyohlala udlale inyanga yaselokishini ilanda umuthi khona lapha emehlena ayiwazi nananawo uzofa
sowufela esandleni senyama. Umprofeti ongazazi neindaba zakhe. Ekhandlela abantu elikhanyisa ungalicimi liyokufisa wena. Uzofa, iBhayibheli lithi usibane. Awudinga bakhandlela wena uyisibane. Wena uyakhanyisa. Sino sibajesu okhanyisayo. Uzofa. Uzofa. Ukhipha izisengako uqhube kuphinde. Uzofa. Sibeletho siyaphuma baba. Uzofa. Utshela thina ngoba siyazi. Sibeletho siyaphuma. Sihakele ngaphandle uthi babuloyile nana. Ile zinto ezenzayo. Uzofa. Mathanda izinto. Uzofa. Ithi inkokhelo yesono akuyona isuthu, akuyona iroko laseshena, akuyona amagida abovu ngaphansi, lithi ukufa. Kuzofa. Kuyofa lapha esifuthweni ubhizi ngamatshe omfulo ongekho nasephola. Solubhizi ufutha lapha yeya inkokhelo yesono. Yengenza bethu bantu banomona. Bantu banomona. Yazi umuntu onomona umbona. Udliwa yini wena? Udliwa yini? Kama ukhuluphala ngaphezulu nje ungathi stop sign udliwa yini? Mona uyaqeda ngomuntu. Mona uyabulala. Alikho iphilisi nomona dokotela. Bantu banomona endaweni yasePhola. Umona. Uzofa kuleyo mona. Badrive imoto zabantu nomona. Ziyaphasa ingane zabantu uba nomona. Let God save you from umona. Jehova akusize bedimoni lomona. Ngiyalokhuza le dimoni lomona. Ngiyawukhuza lo moya womona. Somebody's on fire. Abanaza futhi uthi fire. The wages of sin is death. Uzofa. Hayi uzofa. Mina masiyami sina amasuda amnyama namanje ngifake yona kodwa sifuna ukungcwaba. Sasa mncane kakhulu ukuthi ungafa wena. Awuyekele ukusikema abantu. Bazokubulala abantu siengre kakhulu manje. Sikwate kakhulu ukuthi ungangisikema phinde uqhube kuphile phambi kwami. Awubulala abantu awuyekele ukusikema abantu. Awuyekele ukuthi ukwazi ukwakho ungakwazi ukwakho abakubulala abantu. Awuyekele ukuthi unazi izinto ungenazo bakubulala abantu. Awumemeze abantu uzofa. Phenduka. Awumemeze phenduka. Izenje kusoma phakathi kwakho nethuna. Ungaze ufe sikhona. Sizenje kusoprospone idate yakho yokufa. As long as ungamnikisa ungabukela umuntu abathi uJesus siyayiprospona lento yokufa kwakho in the name of abanye befuna abashone namhlanje. Ukuba khona kwakho la usave impilo yakho. Ukuba khona kwakho la sondela usave impilo yakho. Instead uthi hambe wena yohamba umthakathi wakho. uJehova uyolwa nabalwana. uJehova uyobhekana nababhekane naye. uJehova uyolwa nabalwana. In the name of Jesus. Ngethwale. That's all. That's all.
number 23, the last part. Part B. But the gift of God. But the gift of God. So on the last. But the gift of God. Kepha isipho somusa sikaNkulunkulu Senzani? singukuphila ophakade kuKristu Jesu. uKristu ubani? uJesu. Kodwa isipho sikaNkulunkulu singukuphila okunjani? Kanje ngichaza ngoJesu ukhona nje ukuletha ukuphila okuphakathi. Ukhona baba ukunyeza nje impilo yenguni naphakathi. Umavula kuvalile. So, now the gift of God, but it is through Christ. Abantu abaningi bajoin amasonto bangazi ukuthi i-eternal life noma inguni naphakade lakho livalelwe kulo muntu abathi uJesus. Lana awumukela umfundisi nje kuphela, wemukela na umuntu abathi ubani? uJesus. Kusindiswa kwakho kumbelwe kulo muntu abathi ubani? uJesus. Sisakramento lesonto ngeke likusendala, likumikisendala. Ungaba nesambatho sesonto, mawungakamemukela uJesu awuye ezulwini. Noma kungaze kuthiwe unesudu baba, makufakwe isudu wemiyabulala uzule sharp point emakhike ndibobosa. Mawungakamemukela uJesu awuyi ezulwini. Ezulwini. John chapter number 14 verse number 6 eBhayibheli kuma amagama ngindlela mina kusho uJesu uyini yena? Indlela eyakubaba nguJesu. Ungaphuza onke amanzi akhona abafundisi babizwa ukuthi holy water, kodwa mawungakamemukela uJesu awuyi ezulwini. Indlela ezulwini indlula kuJesu. Futhi asisindiswa ngegama lesonto, sisindiswa ngegama lika Jesu. Asisindiswa ngoba sifaka iseshe emabhidane, sisindiswa ngegama lika Jesu. Asisindiswa ngoba sembathe izambatho zeso, sisindiswa ngoba semukele lo muntu abathi uJesus. Ungasikabuza sonke isikathulo somfundisi ohlangana naye, kodwa ungakasindiswa uyohlala nedust emlomeni ngeke ezulwini. Ungabambonga amakinoba abafundisa amabhathina amasudu wabo, ungakasindiswa awuye ezulwini. Ungaphatha onke ama-prayer mentally abaprofeta, kodwa ungakasindiswa awuye ezulwini. Indlela eyakubaba uKristu Jesu. Isiphiwo se-eternal life, it is through Jesus Christ. Ithi ngeke wamukele lo mbuso namandla lo mbuso nalempilo eza nalo mbuso angekho uJesu. Le ndaba ayikali ngokumemeza namathanza, ikala nje ngokumemeza uthi Baba save my soul. Ayikali ngokuwa kwakhe esontweni. Abafundisi bangathi uwe uvuke nezono zakho. Akubeka izandla bazibambele nenyawo, kodwa ungakavumi lo muntu abathi uJesus, eternal life angeke ube nayo. Kungenwa ngendoda ithi bheka mina ngisemnyawo ngenza njani, abafuna ukukhuluma labangenza njani. Ulindele nje umuntu ongamvulela uba wena nje ungaba yilo umuntu ongavulela uJesu namhlanje uthi Baba ngena uphile nami, uphile empilweni yami, ubuse impilo yami in the name of indlela ezulwini uJesu. Ngazwana nabo bonke abafundisi abanamandla, mawungenayo uJesu ukhululeka windawo. uNkulunkulu onesabelo sethu, uNkulunkulu futhi osilungisela indawo. Athi encwadini yaJohn chapter number 15 ngisakubaba ngisanilungisela indawo. Ngiyayithanda lento chapter number 14 uthi inhliziyo zenu masingakhathazeki. Khona ngimi bese ngikholwa ubaba. Sesibakhona kakhulu abafundisa lesikholwa uJehova. Khona ngimi bese ngikholwa ubaba. Into engikhaza ngobaba ukuthi wakholwa uye kuyavulela. Ayikho futhi indlela bamkhaza ngayo uNkulunkulu ungenako ukukhona. Hebrews 11 verse number 6 iBhayibheli lithi uJehova ukhaza ukholwa kwabo. Angasakhaza nangumnikelo, ukhaza ukholwa kwabo. John 3 verse number 16 iBhayibheli lithi walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe, ukuze lo okholwa yiyo angafi angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakathi. Ukhona ubaba okwaziyo nokuthandayo akehluleki, yena ulihlumela likaJesu. Encwadini yaJona chapter number 1 iBhayibheli lithi ungilizwe, lithi angilizwe nje unoNkulunkulu, athi abantu anoNkulunkulu abe anguNkulunkulu.
umuntu baba ongunkulunkulu. uJesu ongunkulunkulu. Owami uNkulunkulu akanayo ID Nkosi. Owabe khona phambili lapha. Owami uNkulunkulu akanayo ID. Ensukwini zokugcina senabo uNkulunkulu abanama ID. Owami akanayo ID. Owami bamgwaba waphinde wavuka. Owami bambethela akazange alwana. Ithi iBhayibheli njengemvu ilungisela ukuyohlatshwa. Abalwana nabo. SinoJehova ophilayo. Sikhonza uNkulunkulu onamandla. John chapter number 5 ikwangena amagatara obekade anedimoni wagijima waya kuyo wavuma kwaze wavuma amadimoni athi ufunani kithi yeNkulunkulu isikhathi sethu singakafiki. Ayinte ngikhaza ngoNkulunkulu wama namadimoni alamandla abalamlambo bayamandla abathakathi bayamandla abaluyoyayo bayamandla. In the name of Jesus. Vele thuna Lazarus encwadini yeJohn chapter number 11 wamemeza wathi Lazarus come forth. Babethi indoda yayivalelwe, indoda yayingcwatshiwe, indoda bese kuthiwa iyanuka. Ngoba abantu bathanda ukuzenza abantu aba-odify amaphupho etho namaphunga abantu ngoba bayakwazi masunuka abantu. Ungahlala nabo kodwa bahlekise ngawo masunuka. Baze bavalela abanye abantu ngoba bathi sowuyanuka. Bakuthanda ngoba uyasebenza. Bakuphela umsebenzi uyabanukela. Bakuthanda ngoba ugqoka kahle. Baphela lezi mpahla zambasha bayothi wena uyanuka. Bakuthanda ngoba nisase-right. Umshado wakho uzahamba kahle kodwa kungaphela nomshado bayothi uyanuka. Kodwa into engikhazayo noma unganuka kanganani alikho iphunga eli-strong. uJesu ungena la kunuka khona. uJesu ungena bathi sewuyanuka. Athi uJesu abeke nje igama athi Lazarus come forth. Ngizele kuzokumemeza siyaphuma namhlanje. Ngizele kuzomemezela ikhona indlela. Siyaphuma namhlanje. Ikhona indlela. Siyaphuma namhlanje. In the name of Jesus. Ngiyamthanda uJehova ngoba akehlulekisi. Encwadini Ezekiel 36 iBhayibheli lithi ngiyokhipha inhliziyo eyithe ngimfake leya. I will give you a new heart. Encwadini Psalms 51 uthi uDavide Nkosi ngiyavuma ngumoya. Ngazalwa vele isizukulwane esinesono. Uthi baba ngiyacela ukhiphe na inhliziyo bese urestore the joy of my salvation. Ubaba unawo amandla okurestore injabulo engasekho ekhaya. Injabulo engasekho empilweni yakho. uJehova unamandla okuhlumelelisa. Encwadini ya-Isaiah chapter number 30 lithi kunephimbo eliyokhuluma nasemva kwakho. Uyangikhaza ubaba ngoba uyabathulisa abakhulumayo bese khuluma yena yedwa. Uyakwazi ukukhuluma bese uyezwakala. Uyakwazi ukukhuluma bese kuyenzeka. Uyakwazi ukukhuluma bese uba nomnyakazo. Akakhulumi uJehova kunenzekile. Ababizela abantu aba akakhulumi kungenzeki next. Uvela khuluma bese kuyenzeka. Encwadini yaMateyu chapter number 8 lithi wadibana nomfana endoda ekuthiwa inokhoko. Yathi le ndoda Nkosi yami ma ungafana ungiphilise uyathanda yini ukungiphilisa? Wathi yena ngiyathanda. Wase uyamphilisa. Ngiyaphinda namanje akakhulumi kungenzeki next. Lithi ngalo mzuzu noma bekumphethe basala phansi. Wabebeza uBhatimeyu wathi ndoda kaDavide ngawe. Wavela wathi ningamfaka. Wavela ngakuye wathi umletheni. uBhatimeyu walahla ichance. Wasugijima uya kuJehova. Ngoba ungakalahla newamukela. Ngoba ungakalahla newamukela. Nezinto kumele uyilahle bese wemukela umuntu abathi uJesu. Namhlanje nithi lahla baba. Encwadini yaJohn chapter number 5 chapter number 4 lithi kwakumele adabule eSamariya. Wadibana nomfazi. Umfazi ebengazini ukuthi udayisa ngomzimba singasho kanjani. Kodwa iBhayibheli lithi akazange amthathe uJesu. uJesu wamtshela nje ukuthi ngingakunikeza amanzi. Lithi la ey'milini zakhe ayagobhoza. Lithi lomfula uyagobhoza. Lithi angeke ushe nokusha. iBhayibheli lithi umfazi walahla kwasabhakethe. Athi sengimtholile ngitshele bona ukhona ongashintsha impilo yakho. Ukhona ongasiguqula isimo sakho. Angeke kuphele ngawe kunje. Angeke kuhlale kunje.
Kungafika uJesu isimo siyaguquka. Kungafika uJesu izinto siyaguquka. In the name of Jesus. Let's go. So ngiyamthanda ubaba ngoba angakhuluma abantu bayalalela. Angakhuluma bayalalela. No book of Acts chapter number 2 izenzo chapter number 2 iBhayibheli kwakhuluma kunabantu abakhulu abanemali ngamoya omngcwele bakhuluma ngama-tongues. iBhayibheli lithi baduzane nendawo basondela bazoyibuza nenzani madoda, bazobuza amadoda nenzani lana bathi ngiyakhathazeka sikadakwa nokudakwa. Ngoba masukhonza kahle bantu bathi ulahlekelwa ingqondo, masukholwa kahle bantu bathi ngazi ukuthi uyahlala kana uhlala kunento yamngene kunento engenile ngaphakathi kwakho. Phela uJesu angasona isilefa aqashe upasonini baba, uJesu angavela uyavela. uJesu ufanele people uyavela, angeke kwenzeke singamboni mawunaye, uyavela nasempilweni yakho kwamela vela. In the name of Jesus. Basunaye futhi ngoba bangabasumlili ungena ungasho. Kunini basibhela kodwa sifi, kunini basiloya kodwa sifi, kunini basifungela kodwa sifi, kunini abantu bathi sibambe ilanga lingashoni liyashona solo siyaphila. Ngoba Isaiah 43 lithi ngiyongena emlilweni ningashi, ungene nasemanzini angeke life. The devil is a liar. Wena ukufanele kusondele kuwe, siyakhulula namhlanje, uyakhululela namhlanje. Athi Isaiah 46 ngobamba nesandla bese ngiyaphakamisa uJehova uzophakamisa. Wakhuluma naye lonke ithuna abadala ophakathi onamandla okuphakamisa uJehova. Encwadini yaJobe lithi ipromotion ayiveli ngapha, ayiveli nangapha, ivela kuJehova kuphela. Ayabekho abantu bangayivela kuJehova kuphela. Encwadini yaJobe chapter number 1 down by the verse kuwa iBhayibheli kumagama lithi uJobe nanomahlaselo usathane kangaka kodwa akazange amphoqe uNkulunkulu, akazange amlahle uNkulunkulu. Ukhona uNkulunkulu baba, simbamba kushisa, simbamba sithanda, simbamba bakhuluma kahle, simbamba bamelane nathi, simbamba ngoba uthe uJohn chapter number 15 hlalani kini nami ngiyohlala kini. Bese lithi iBhayibheli igatsha elingakahlanyelwa ngaphakini angeke lithelithe. Simkhonza ngoba ushilo yena washo wathi basihleli naye kuyohamba wavela kuJeremiah 18 lithi iBhayibheli balikuba kahle lithi yehla Jeremiah wehlela endlini yombumbi. Lithi makafika endlini yombumbi uJeremiah wathola umbumbi abhizi ngodaka. Lithi wathi uyayibumba yokuqala ivesi yangahambi kahle kodwa wathiwa lona lelo bumba sebenzisa lona wakho kusha. Mina ngezela ukuthi sale ulando omunye umzimba lo abawaziye khona uJehova usazowenza isimanga kuwo lo mzimba abawazi ukudakwa uphuzi. Lithi yiwo uJehova azowusebenzisa in the name of Jesus. uJeremiah 17 iBhayibheli kumagama lithi ubusiso womuntu othemba lakhe likuJehova, lo themba lakhe linguJehova ufana nesihlahla esitshalwe ngasemfuleni. Lithi lithela iy'thelo left and right, ubusika nehlobo. Uyazi kumnandi uma unoJesu ngoba uhlezi uglow, une-glow eza nalo muntu abathi uJesus. Ate encwadini yaPsalms 1 verse number 3 lithi into eyithinta ngesandla iyophumelela. Lithi kuPsalms chapter number 2 amakhosi omhlaba angahlangana against wena, lithi kodwa wonke ayohlulekisa. Lithi encwadini yaPsalms chapter number 3 baningi abangakuhlasela, lithi kodwa uyobehlulekisa. Encwadini yaPsalms chapter number 5 lithi ngivindicate Jehova ngihlole ngoba naba nabafowethu bangijikela ungibheke ukuthi nginalo icala na kodwa lithi angitholanga necala. Ukhona ngakulahla na, ukhona ngashiyana ngakakushiye na futhi umhlaba esiphila kuwo ngowakhe. Athi kuPsalms chapter number 24 umhlaba nokugcwala kwawo ungokaJehova. Psalm chapter number 50 verse number 10 going down lithi kube belambile ngangize kuwe kodwa angilambanga. Asikhonze uNkulunkulu olambile, sikhonze uNkulunkulu alright, sikhonze uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uvumeze umlilo. Encwadini kaAmose lithi ugibela amafu uhle kwehashi, sikhonze uNkulunkulu onamandla. Lithi phambi kwesicelo sakhe encwadini yaRevelations uhlela ama-angels left, right and center. Lithi emlomeni wakhe kuvula umlilo kuba bathi kuma amalangabo omlilo. Sikhonze uNkulunkulu baphakathi bamsaba, baphakathi bamsaba
Revelation chapter number 1 athi I'm the Alpha, I'm the Omega. Ngiyisiqalo futhi ngiyisiphelo. Sikhonza uJehova oqalayo bese uyaphetha. Athi Philippians 1 verse number 6 uqalile umsebenzi lofeza empilweni zethu. Ngiyamazi noJehova ekhuluma ngayo. Athi baseKolose 2 verse number 16 konke kwadalwa ngayo, konke kwadalwa nguye, konke kwadalelwa yena. Athi Colossians 3 verse number 3 thina sifihliwe kuKristu. Abekho abantu bami la thina sifihliwe kuKristu. Nabasifuna basithola. Abasifihliwe kuKristu. Athi Zechariah chapter number 2 uzungeze njengomlilo. Lapha nangapha uzungeze. Athi Psalm 139 leJehova ngasuka kwenyephi. Ngoba noma ngiyejule ngomnyama ngiyathola. Sikhonza uJehova ngashiyana baba. Sikhonza uJehova ehlala nathi. Athi Psalms 121 usizo lethu livela kuwe. Athi ngibamisela igama ezintabeni. Usizo lami livela kuphi? Athi usizo lami livela kuJehova. Athi Psalms 103 athi konke okungaphakathi kwawo lithi kuyamdumisa lo muntu abathi uJesu. Lithi ngiyambonga uBaba because forgiveness yakhe iza nama-blessings. Into ngiyifuna namhlanje athi Psalms 104 wenza izisebenzi zakhe zibe ngamalanga abomlilo. Athi Psalms 100 dumsani nina ndumsa nihlabelela niza kuJehova uyadumseka lo Nkulunkulu wethu, uyabongeka lo Nkulunkulu wethu. Athi Psalms chapter number 150 angisebenzisa igubhu lapho, ngisebenzisa amahabhu lapho, ngisebenzisa amapiano lapho bese ngiletha udumo kimi. Ayinadumseka uNkulunkulu wethu. Athi First Samuel chapter number 2 athi makavela uHana sekabonga athi ngiyambonga uJehova for he has lifted my horn. Uyakwazi ukuphakamisa sebakufanele uJehova. Ebadina ya Exodus iBhayibheli amagama lithi ningazilwele ngiyonilwela 14 verse number 14 bese lithi ebadina ya Exodus yamafiliska enwabonayo angiphinde nwabona yabona abantu abadila nawo phinde udilela ukhona uBaba uyakulwela. Athi ebadina ya Exodus chapter number 1 lithi the more babacindezela the more bamultiply. Thina babasicindezela siyamultiply. Athi uApostle Paul yasacindezelwa yina zonke. Uthi kodwa asipheli mandla. Athi Romans chapter number 8 lithi yini lasiwenzela uthando lwakho, yini lasiwenzela uthando lwakho. Athi ukugula, yimpi, indlala, athi cha we are more than conquerors. Athi Romans chapter number 11 amagama athi every gift of the Lord is without repentance. Athi Romans chapter number 8 akusekho kulapho kwabaKristu Jesu. Mina zonke singabamba lo muntu abathi uJesus impilo yethu yoguquka. Athi Hebrews 12 verse number 29 ungumlilo oqothulayo. What he is the same yesterday, today and forevermore. Into ngithanda ngame Jesu uyayiguqula impilo yakho. Awudinga umlilo, unomlilo awubasela sezulwini, awuchaja asezulwini. Uthi wabanga ubasa umlilo singena sendlu. Emadini eDaniel chapter number 3 lithi bangena emlilweni basekubonakala indoda yesinyamba na abaphumanga abashile. Lento ephethe ngeshisa abamojesu, lento ephethe ngeshisa abawujesu. Athi Daniel chapter number 6 uDaniel abantu bamfaka phakathi anyababesikhona lithi ingilosi bese kayilungisile wathangena yasireji yamvikela. Inkosi ngakusasa ethi Daniela ngabe ukusizile uNkulunkulu wakho na omabeza uDaniel. Angifana Nkosi ngikhola basazonakala abantu lento abakwenza yona akade uzoqeda nawo kalisitaba sempilo yakho ngegama nalegazi likaJesu. Athi next chapter number 16 babavalele ejele sebabavalele bashayini lithi phakathi nobusuku base bayathandaza bayahlabelela banyakazithe. Mina namhlanje siyanyakazisa ngoba nelethwethu kule ndawo le kuzwakala ukuthi banyathele bakaJehova in the name of
Matthew 1 verse number 25, 23 going down. Akethe uyokhulela umntana igama lakhe uyothiwa uEmmanuel uNkosi nathi. Isaiah chapter number 9, it is a wonderful counsel. Kuyahlaleka nalomuntu abathi uJesus. Ngenzeka abantu abadina ukubona ukuhlala nabo kodwa akahlaleka naye manje Jesu. Izolo namhlanje sithi ngithume verse number 16. iBhayibheli lithi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ukuze okholelwa kiyo asindiswe phinde bese uba nokuphila okuphakade isikhathi sakhe sesifikile. Akuzanga uzojuluka phambi kwakho umzele kuzophakamisa wena uzojulukisa laba abakujulukisa manje. I want you to be a problem to those who are giving you problems. I came to change your life kusho baba. Uzele konje kuzoguqula impilo yakho. Isengashintsha lempilo. Yabona ufuna ufike la ukhathele khona sengikhathele. Ngeke kube nje. Futhi akeke lunge kube kanje. Isikhathi sakho sesifikile. Your time has come. Kunzima kona. Kodwa ukhona othula umthwalo. Ogama lakhe lunguJesu. Thenga ukuthula wakho umthwalo. Isikhathi sakho sesifikile. Ufuna udecide manje asivali mehlo kule khaya. Asivali mehlo kule ndawo sonke samthatha. Amehlo beyavuliwe. Ufuna umakhelwane bakubone ukuthi ayikhona. After today you can't get, you can't tholakala. After today umphunyuka bemphethe. After today awusathindeki. After today awusanoyeki. After today kwakhe isinqumo. Uze nakuthiwa kukhona abantu abashaywa izulu masuka la libashaye ngoba wenza isinqumo. Labanye futhi abashaywe inyazi kaJehova. Ngoba kunini bahlupha wena. Sawula uhluphela. So nami ngifuna sokwenzeka lokho mawubuyele ngekhaya. uJehova abazibuzela abantu ababhizi ngempilo yabo. Abantu ababhizi ngempumelelo yakhe bahluphela abantu abashaye ngonyazi leso. Bangabulala namhlanje uthi udinga uJesu njengenkosi nomsindisi wakho. Asibeke iloze nje ungufuna uze ngaphambili.